singakanani nobekeze Sitazami singakanani nobekeze Sanibonani ugogo Mseleko lo okhulumayo namhlanje okhuluma ngezinye indaba zokuqina kwekhaya lapho liqina lithule lithi ntu njenga nokwenza nje isibethelo uthola ukuthi kuleso sibethelo umuntu ufake nomabopha ngeke nami bese ngidalula zonke kodwa uthola ukuthi uzofaka nomabopha umabopha uyazi ukuthi ufakelwani emthini wesibethelo ubopha umuntu noma ngabe unenhliziyo uze ubophe ngisho umuntu obefisa ukuzogaga athi noma seyingenile azize bophekile angakwazi ukuthi uthenzeni ahluleke nje ngisho sengenile ngaphakathi kwedebe athi uyazama ukwenza athola ukuthi akwenzeki ngoba yini ubophekile akazi ukuthi into onazoyenza bephuma ekhaya lakhe ezoganga azi ukuthi uzonzana kodwa ekugcineni akasazi ukuthi kumele enze njani. Ngiyacela ukuthi nilalele bakwethu niwalalele namakhambi engisuke ngishiya ucabange nawe ukuthi okay njengoba leli khambi elinoma elibopha kwani ngoba kufanele kubopheke engakwazi ukungena lutho egcekeni kumele ideke lendoda liqine lithi ngqi ukwazi ukuthi ma ingena khona umuntu angeneze ayikhona la ikhaya liyasinda ikhaya uyabo angena bonke ikhaya liyasinda ngoba yini kunalo mabopha phela kubaluleke ngohlobo lwesimanga ukuthi uqinise ikhaya ufake emthini wakho umabopha ukuze zibopheke zonke izinto ezifuna ukuza ngaphakathi ezimbi kubopheke kwani even ngisho umuntu ocabanga okubi kodwa nabopheka angakwazi ukwenza okubi ayikho into ebaluleke njengaleyo kubaluleke ngohlobo lwesimanga. Ngiyacela ukuthi abantu abadinga ukusetshenzelwa imizi yabo baphakame impela basetshenzisele balungiselwe imizi yabo ngoba kubalulekile ukuthi umuzi uqine umuzi wendoda ungabi intengentenge umuntu angene yazenzela into ayithandayo emzini wakho kubaluleke kakhulu lokho ngoba uma umuntu ezokwazi ukwenza noma into endlini yakho ukusho ukuthi niyogcina nini nenkinga nonke ekhaya ngoba abantu bakwazi ukuzenzela into abayithandayo phakathi kwalelo khaya. Ilona nje ikhambi bengifuna ukunitshela ngalo lelo lokuthi cha kubalekile ukuthi ubethele ekhaya lakho liqine ulibophe lithule lithi ntu ngoba ngesinye isikhathi ungathola ukuthi leyo nto uyenza nje umuntu vele ingoba kulula aliqinile ikhaya uma seliqinile akakwazi umuntu ukuyenza leyo nto kangangokuba ngabopheka ngisho ame ngisho egcekeni ngisho into abayiphethe ayidedele egcekeni ngoba akasazi ukuthi uzokwenzani ubophekile ubopheka ngisho umqondo uqobo ayikho into ebaluleke njengaleyo. Ugogo Mseleko uyabonga namhlanje uyacela ukuthi nilalele ngoba bengade ngeke ngitshela ukuthi ngizobe ngisegoli mhla ka1 namanje ngisaqhubeka ngisanitshela ukuthi ngomhla ka1 November ngizobe ngisegoli isonto lonke. Ngiyacela ukuthi nilalele nizwe ukuthi ngithini ngalowo myalezo ngizobe ngiseSoweto ePortiagrand. Uyabonga kakhulu ugogo Mseleko makhosi amakhulu.